Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fifth Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Senza ama-video amafishane kakhulu because abantu abaningi babhizi. Nginikhumbuza enye into eshiwo umseleko ku-season 5. Ngikhohliwe ukuthi beku-episode 7 or 8 ekhuluma ngoMacele noMayeni ngokuthi abayithandi indlu kaMakhumalo. Lokho angeke aze zakufihla. Wasuke wathi indlu, kodwa siyazi ukuthi bayesho indlu phela indlu ihlala uMakhumalo. Kunezizathu-ke engithi kusasa ngizokwazi ukuthi ngenze amavidiyo amade siyichaze lento because mabesinikeza ishow basixoxela indaba, kule ndaba ikhona imibono esingayibeka, kodwa akusho ukuthi mhlambe asisabahloniphi noma into ekanjalo because silandela i-story, silandela i-TV show esi-understand-ayo futhi ukuthi i-TV show ngoba siyibone ku-television kuMzansi Magic. Asidingi incazelo ende ephuma komunye umuntu because siyazi ukuthi i-TV show ngoba lokhu esikushoyo kuvela kumabonakude okusinikeza ithuba lokuthi sikwazi ukubeka eyethu imibono. Uma-ke umseleko ethe indlu kaMakhumalo, uMayeni noMacele uyazi ukuthi abayithandi kahle. Kule episode bebephuma kundaba ezitha engicabanga ukuthi inkosi yesigodi abahlala kuso beyokhuluma nge-will yesithembu. Kwase kuba-ke nezinto ezakhulunywa nokungaboni ngasolinye ngaleso sikhathi. Umseleko wasethi-ke uyazi. Yikho-ke bengithi mina vele-ke umembeso kaMakhumalo uzoba mnandi uma bengekho u-1 no-2 ngoba vele isikhathi esiningi idrama mawunaka kwe-show ivela ngokuthi u-1 no-2 khona izinto abangavumelani ngazo kodwa abakhiphi ngamagama. uMakhumalo phakathi kwabo uzama ukuba i-peacemaker kodwa futhi naye buye engaqondakali ukuthi kahle kahle why ezovela la kunento khona eseba yi-peacemaker every time. Naye futhi leyo siyovele nje siyithi mina ngizokuthatha ngoba phela ngiyakwazi ukwenza lokho. Yingakho ngenza ama-reviews ngoba ngiyakwazi ukubalula noma ukukhipha lezi zinto engisho ukuthi la le character yikho abantu beyiquestiona. La le character yikho i-questionable. Bengikukhumbuza-ke umseleko uhusband wabo bobawu-4 wathi uMayeni noMacele abangayithandi indlu kaMakhumalo. Kanti siyazi ukuthi mayiqala ishow uMangwabe kuvelile ukuthi kube nobungani. So uMangwabe futhi isikhathi esiningi akayiqali idrama, ulwa nomseleko nje kwishow. Kumembeso ukuze ube mnandi u-1 no-2 mabengekho mhlawumbe okuyibona abazonaka izinto noma bethi izinto zakaMseleko zitheni kwasha kwacima ku-right bengekho kube ilanga laMakhumalo ayijabulele. Okunye-ke angazi ukuthi ngizothi u-wrong ngokwenzani because ubameme kumembeso base bethi abazophumelela. Yiliphi-ke iphutha engifanele ngithi la uMakhumalo lenzile ngoba phela okwakhe bekuwukusho nje ukuthi kunomcimbi onje ozokwenzeka. Ophumelelayo uyaphumelela, ongaphumeleli akaphumeleli. Kule episode bengakalitholi iphutha elenziwe uMakhumalo kodwa ngisayibuka kahle-ke mase ngiyaliveza. Ngibonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Ngizoloku ngisho njalo ukuthi siyabonga ukuthi sigciniwe saze safika 2023 because njengoba ungizwa nje manje sekunyaka omusha. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you.